Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwathulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazi eyinohlonze kusihlwa nje. Kuphangalala abantu abasishiyagalombili okubalwa kubona izingane eziyisithupha engozini yebhasi eyenzeke eWorcester esifundazweni iWestern Cape namhlanje ekuseni. In order to expand access and the sustainability of injectable antiretroviral introduction in the country's HIV program. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi sekube nenqubekela phambili ohlelweni lokulwa nesandulela ngculazi nengculazi uqobo kuleli kepha uthi lisakhathaza izinga lokusukuleleka ngalesifo entsheni yakuleli izwe. We are going to work closely with the United States, with President Donald Trump. We are going to have moments when we will sit down around the table and discuss all these matters. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika izoqhubeka nokuxoxisana nelaseMelika mayelana nokukhathazeka kwakuleli yazwe ngokuhwebelana ngemva kokuthi uDonald Trump esonge ngokujezisa amazwe eBRICS ahlose ukuqhamuka nohlelo olusha lokuhwebelana olungafaki iMelika. Kapasa the state is babantsha khwelente ke bona kotsi fa bona Pirates e mo mathateng fa bona ke bona kotsi ke bona bathobola e kwadilwe. I-Orlando Pirates iguqiswe yi-Stellenbosch FC ngegoli eqandeni emidlalweni we-Betway Premiership obubanjelwe enkundleni i-Orlando namhlanje ntambama. Othaba sepoko. Ninaboqasela kawasa inkomo esengwaliviyo za inhlonhlongo inkomo ethandwa ziba usuke eduze komntwana ngiyakulela sikhuleka nina bezinyane lengezengeze. Ingane eziyisithupha ziyingxenye yabantu abayisishiyagalombili abashone namhlanje engozini yebhasi eWorcester eBolande eKapa. Abantu abayishumi baphuthunyiswa esibhedlela ngenxa yokulimala kule ngozi. Kobe ukuthi ke ibhasi belisuka eEastern Cape libangise eKapa ngesikhathi kwehla lomshophi. Abezimo ephuthumayo banikele endaweni yesigameko ngokuphazima kweso ukuzokwelekelela abagibeli. Ngeshwa ke abasishiyagalombili baphangalele endaweni yaso isigameko. Abagibeli abasindile bahlinzekwe ngelinye ibhasi ukuze baqhubeke nohambo lwabo. Kanti umshayeli webhasi yena uphosa imibuzo amaphoyisa. Kusenjalo iphathimandla zomgwaqo inxusa abashayeli ukuthi ke baqikelele njengoba kuqala amaholiday asehlobo. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris uthi izoqina imithetho emgwaqeni kulesi sikhathi samaholiday asehlobo. Uphinde wanxusa nenhlaka zomthetho ukuthi nazo iqinisa isandla kulabo abazobe befuna ukwenza umathanda bechanasa emgwaqeni yakulelizwe. Elakuleli libika ukuthi kushona abantu ababalelwe enkulungwaneni eziyishumi engozini zomgwaqo nyakenye kanti abayizinkulungwane ezinhlanu kulesibalo bashona behambela ngeenyawo. Ungqongqoshe wezokuthutha uthamanza amponjwana nezivinini izinto eziholela ekudluleni emhlabeni kwabantu emgwaqeni. To road deaths in our country. And sadly last year 1,200 people lost their lives during the festive season. Today we are already mourning the loss of 8 lives. A terrible start to this festive season. Ngozomgwaqo zinomthelelo ongemuhle emnothweni wakuleli. The impact is measured in human terms, in terms of pain, grief and suffering, but there is also a massive cost to our economy. Inhlangano ebhekele ukusebenza kwemgwaqo ethi abomthetho bazojutshwe endaweni eziba nesibalo esiphezulu seingozi. So our strategic deployment then first starts with those areas, but over and above, for this year, we are enforcing a 24/7 because most of the accidents find expression and occur during the night or early hours of the morning when our law enforcement are not there. Ungqongqoshe uhlose ukuthi kufika u-2030 libe selehle ngamaphesenti angama-50 izinga leingozi zasemgwaqeni. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile nophinda abusihlalo weSenate uthi izwe lisemzameni yokulwa nokubhebhetheka kwesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo. uMashatile bekhuluma esifundazweni iEastern Cape njengoba umhlalulunye kuzibandlela kusuku lokuqwashisa ngesifo ingculazi emhlabeni jikelele.
Baqikelelwa kwizigidi ezisibhozo abantu abaphila nentsholongwane kagawulayo kwilizwe loMzantsi Afrika. Kwaye ngabantu abangaphaya kwezigidi ezintlanu abasebenzisa amachiza okulwa lwentsholongwane. In order to expand access and the sustainability of injectable antiretroviral introduction in the country's HIV program, this working group will collaborate with the Department of Science, Technology and Innovation. Ukanti umbutho we-Treatment Action Campaign uvakalise ukungaxoli ngonikezo lwe-ARVs kweli. Xa ku-6 month supply uyayazi ukuthi uya eclinic kabini ngonyaka and also izawuhlisa amanani agcwalayo eziklinikini zethu. Kusenjalo urhulumente uthi uyawuqwalasela lo mba. I can see the issue of 6 months is very, very popular to everybody here. And from what I can see, it has got very big advantages to what we want to achieve. Amadoda abongozo kuba ayohlolela le ntsholongwane. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMdantsane. Kusenjalo iNingizimu Afrika ngelinye lamazwe asekwazile ukuqinisa inhlelo zokulwisana nokubhebhetheka kwengculazi. Amazwe omhlaba namhlanje aqhakambisa lolu suku lokuqwashisa ngalolu bhubhane. Owesifazane oneminyaka engama-44 yobudala usephile nesifo sengculazi iminyaka engama-20. Uthi isimo sakhe sempilo sesingcono kakhulu selokhu waphumela ubala wathola nokwesekwa. It's not easy to keep it a secret because the more we keep it a secret, the more people are getting infected because they don't know that you can live with HIV. So since I started disclosing my status, it was easy for my friends, people close to me. Most of them were HIV positive, but they didn't close their status. But they were comfortable to talk about it after knowing that I'm HIV positive and that I still look healthy and beautiful. Abezempilo bathi selehle kakhulu nezinga lokucwaswa kwabantu abaphila nesifo sengculazi. The stigma is not as much as it used to be. A lot of people are open about HIV. A lot of people take HIV drugs, and there's people are virally suppressed. They have undetectable viruses. Ezinye zezakhamuzi zikholelwa ukuthi kungasiza kakhulu ukukhuluma ngalesifo nokungosiza kakhulu futhi nokuqedwa kokucwaswa kwalabo abaphila nengculazi. Bakathi uHIV athi neHIV upositive suka ngakabi neAIDS. Usuka sisepositive kumele simumukele uhlale naye phasi umkhombisa uthando ungambandlululi. Ucwaningo likhomba ukuthi izinga lengculazi lehla ngamandla egazini kuloyo othatha ngendlela efanele imishanguzo yakhe yengculazi nokwandisa amathuba ukuthi angatheleli ngegciwane loyo athandana naye. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika izoqhubeka nokuxoxisana neMelika mayelana nokukhathazeka kwakuleli yazwe ngokuhwebelana ngemva kokuthi uDonald Trump esonge ngokujezisa amazwe eBRICS ahlose ukuqhamuka nohlelo olusha lokuhwebelana olungayifaki yona iMelika. We work closely with the United States, with President Donald Trump. We are going to have moments when we will sit down around the table and discuss all these matters. And some of these matters, as it happens, are said on platforms, and we, in the end, prefer that you sit down and rely on diplomacy around the table and have proper discussions on each issue that affects each nation. So we're looking forward to having such discussions with President Trump. This is the type of tariff he'll impose on this country and that country and that country. We hear all that, but in the end, we also have a message to put across. Mbukile sasiqwa idolo kanti mangabe sibuya sizophathela udaba oluthi. It is important, comrades, that we understand that what we are celebrating has never been achieved by any political party in history. Iqembu umkhonto wesizwe bebamba umcimbi wokugubha unyaka lasungulwa eMkhondo eMpumalanga njengoba libheke emcimbini omkhulukazi ozobanjelwa eThekwini emasontweni amabili ezayo.
Asikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usandokungena udabeni phambili besibike ukuthi kuphangalale abantu abayishagalombili ukubala kuba ingane eziyisithupha engozini yebhasi yenzeke eVusta esifundazweni iWestern Cape namhlanje kuseni. Mbukela sikukhumbuze ukuthi lezi indaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani ngiyakuthembisa lezi indaba esisakaza bukhoma uzoyithola njengoba zinjalo. Singena osukwini lwesithathu isiteleka senhlangano yamatekisi ahamba amabanga amade eThekwini nokuyinto eshiya inkulungwane zabantu isele Dengwane esifundazweni KwaZulu-Natal. Le nhlangano kulindeleke ukuba ibe nomhlangano kusasa kodwa kubekwe kwacaca ukuthi isiteleka sona sizoqhubeka. Nomnyango bebengakasiphenduli futhi ukuthi imvume siyayithola nini. Ngakho ke ngicabanga ukuthi kusasa asikabe naso isinqumo ukuthi kokwenzeka kanjani. Sibone ngathi kusawufana namhlanje. Ngoba ngicabanga ukuthi ibandla lalihlangana likhipha leli nqumo onke lawo ma-association. Phela mangabe sekukhishwa isinqumo bangabuye kuhlanganwe kukhulunywe uvumelwano kubhekwaphi. Ngeke sisho sithi kusasa kuyaqala ngoba baningi abantu ababekhona bekhuluma ngalento ukuthi hayime ngoba sebehlupheke kakhulu. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi inhlaka ibhekela ukusebenza kobulungiswa izohlangana kusasa ukuze kuzokwethulwa indlela entsha yokuvala kanye nokuvuselela kabusha imayini. Uma emgodini kwabantu abamba ngokungemthetho abangaphezulu kwenkulungwane kukhombise ukuthi ibucayi kangakanani inkinga yokumba ngokungemthetho kuleli kanye nokwehluleka kukahulumeni ekunqandeni lolu hlobo lobugebengu. Government has a responsibility to hold accountable everyone that has mining rights in the closure, because that person must apply for closure and there is rehabilitation funds that will be, banked there to rehabilitate this mine. Futhi kubonakala sengathi asikho isitifiketi esikhishiwe sokuvalwa kwemayini esikhathini esingaphezulu kweminyaka eyishumi. From the research that I've done, I haven't seen any closure certificates being issued for large mines, at least since 2011, but there is a concern that closure certificates aren't being granted, but we also don't see companies applying for closure. Inhlaka ezahlukene eStilfontein, uMchunu uthembise ukuqhamuka namasu amasha. It has been agreed that Minister Mantashe, in the next meeting of JCPS, which is regarded as urgent, must bring in Minerals Council of South Africa. 2, he must come and present on artisanal mechanisms that they are advanced in terms of developing, if not completed. Umnyango wezamagugu ambiwayo uthi usuvale izimayini ezibalelwe emakhulwini amathathu ezingasasetshenziswa. I-SACP sinquma ukungenela ukhetho lohulumeni beyindawo ngokuyimela ngonyaka we-2026. I-SACP isibikele i-ANC ngalesinqumo sayo emhlanganweni abebubambe ngesonto elidlule. A front organization differently in communities based on the SACP's mobilization of the various social forces in order to win, because we want to contest elections to win them and drive a radical social transformation agenda that can serve the interests of the majority of our people in this country, not the interests of the minority few white, racist and capitalist forces. Emva kweminyaka isikaza kungenela ukhetho ukuzimela, iSACP ithi manje iphokophele phambili. Ithi izongenela ukhetho oluzayo izimele ingasebenzisani neANC. Officially and formally, now this has been communicated with the ANC. So one of the discussions in the January meeting will also be to attend to this matter. Leli qembu lizodingida ngezindlela zokungenela ukhetho luka 2026 emva komhlangano okhethekile ozobanjwa kule nyanga. The Central Committee and Politburo will then finalize the modality of implementation. The technicalities basically, but we are participating in the local government election as the SACP. Umapayila uxeke izingxoxo zeNetwork ezimayelana nomthetho wezemfundo iBellam. iANC kanye neSACP kulindele ukuthi bahlangane futhi ngonyaka ozayo ekupheleni kukaMasingana ukuxoxisana ngobudlelwane.
Iqembu umkhonto wesizwe belibamba umcimbi wokugubha unyaka lasungulwa eMkhondo eMpumalanga njengoba libheke emcimbini omkhulukazi ozobanjelwa eThekwini KwaZulu-Natal emasontweni amabili ezayo. Amalungu kanye nabalandeli beqembu umkhonto wesizwe baphume ngobuningi babo ukuzoba yingxenye yombuthano wokugubha unyaka leli qembu lasungulwa. Lo mcimbi ke wandulela umcimbi omkhulu ozosingathwa eThekwini esikhathini esingamasonto amabili ezayo. Izakhamuzi zinxusa abaholi ukuthi bakubeke eqhulwini ukuhlinzekwa kwezidingo nqangi kule ndawo. Shintsho nje la eMkhondo idorobha lonke nalo lemigodi alikho kahle naselokishini nje akukhombi ukuthi uhlala abantu la elokishini. Ngaphezulu kwalokho iqembu libhekene nezingqinamba kulesifundazwe njengoba kunamalungu amathathu atshelwe ukuthi ashenxe ezikhundleni. There were those conflicts that a lot of people are from the Nkangala region. Remember, I've got 3 regions. Why not Mkher, Sibande also be represented? That is a key priority. We will have that as one of the priorities, that people who will now be serving and be put into legislature will be coming from Mkher, Sibande. So a composition will be equally distributed. It is important, comrades, that we understand that what we are celebrating has never been achieved by any political party in history. And it is therefore important that you have to pride yourselves as members of Umkhonto wesizwe. Leli qembu liphinde lamukela ngezandla ezimhlophe amalungu ahlubuke emaqenjini ezombusazwe ehlukene. Umengameli Cyril Ramaphosa uthi izimpi zomthetho ezenzeke kumasipala osuhlakaziwe iThabazimbi eLimpopo zidle igidi zamarandi kuyimali yabakhokhi bentela kanti izakhamuzi zona zikuthola inhlobo okuhlinzekwa ngezidingo nqangi. Umasipala eThabazimbi kubikwa ukuthi usuchithe imali balelwe igidini eziyishumi-13 endlekweni zamacala ngenxa yombango wezombusazwe. Lo masipala solo kwakhungathwa izinkinga ngemuva kokhetho lohulumeni bezindawo lango-2021. Ramaphosa uthi lezi nkinga zishaya kuzwele kuzakhamuzi ezingahlinzekwa ngezidingo nqangi. Pedi haba le di speaker tse pedi haba le di chief whip tse pedi bangangisana uthi bekunezimeya ezimbili nosomlomo bangwa imali baze bayisana ezinkantolo kusetshenziswa imali ofanele ngabe ihambisa izidingo zomphakathi. And then bayisana di court yaba umphethusi kaMpeta haba ya court omungu ya court basebenzisa chelete yayi esengiyabona yalona lele sichaba. Ramaphosa uthi uyaqonda kungani ANC ingazange inqobe ngencaca eThabazimbi. Uthi ayenzanga iqiniso emphakathini. Laboraro ribata gore kaofela re ntsheng batho wabona Ngafushane uthi ngolesithathu sifuna bonke abantu baphume ngobuningi babo siyavuma ukuthi abe khona amaphutha enzekile phambilini. Khobile le mistake sedintsi. Ezinye izakhamuzi zaseThabazimbi zikhala ngokugqoza kokuhlinzekwa kwezidingo kulo masipala. Kafushane uthi sifuna ukubona uguquko ngoba asinawo ngisho umgwaqo namanzi. Ngisho imitholampilo yethu ayisebenzi nayo. Lolu khetho luzobanjwa ngoLwesibili nangoLwesithathu kuleli sonto. Umhlahlo simo sezulu yalandela ke mbukeli emva kwekhe. Mbukeli, salve.